Ngoba masingekho thina nhlezi sabafana. Ngoba masingekho thina nhlezi sabafana. Halele hale uma kukhona halele hale uma sikhona. Ngoba masingekho thina nhlezi sabafana. Ngoba masingekho thina nhlezi sabafana. Halele hale uma kukhona thina halele hale uma sikhona. Ngoba masingekho thina nhlezi sabafana. Ngoba masingekho thina nhlezi sabafana. Halele hale uma nisibona halele hale uma sikhona. Ngoba masingekho thina nhlezi sabafana. Ngoba masingekho thina nhlezi sabafana. Igazi lembi phela ngenzalo yamashiya, mina ngakhulela empini ngoba bamkhulu babedlalela empini. Ngicela igazi lembi phela ngenzalo yamashiya, mina ngakhulela empini ngoba bamkhulu babedlalela empini. Uvukane mathambo okhokho bami, uvukane zinsizwa zasendulo, mina ngakhulela empini ngoba bamkhulu babedlalela empini. Uhlanganane mathambo okhokho bami, uhlanganane mathambo omkhulu bami, mina ngikhulela empini ngoba bamkhulu babedlalela empini. Ngithi vuka mantshontsho, ngithi vuka kesalami, ngoba ngikhulela empini nani babamkhulu nani dlalela empini. Ngithi vuka Bhushuzeli, ngithi vuka kesalami, njengoba ngikhulela empini nani babamkhulu nani dlalela empini. Ngithi vuka Dingamanzi mkhulu, ngithi vuka kesalami, njengoba ngidlalela empini nani babamkhulu nani dlalela empini. Ngithi vuka ngidlala kesalami, ngithi vuka ngidlala okhokho bami, ngoba ngidlalela empini nani babamkhulu nani dlalela empini. Anoke nishiye bese niphumela obala, ngifuna insizwa yeyena jingamela. Anoke nishiye Besemvelelo obala sifuna inkunzi yeyena jingamela thina noke nishinge. Anoke nishiye Anoke nishinge besemvelelo besemvelelo obala sifuna inkunzi yeyena jingamela thina noke nishinge. Anoke nishiye Anoke nishinge besemvelelo obalana sifuna inkunzi ezwayo jingamela thina noke nishinge. Babaphema noke nishinge, uma nishinga besemvelelo bala obalana sifuna inkunzi ezwayo ukuthi ngamela thina noke nishinge. Usatshela yona inqincane phuza kwezi. Umlomo wayo ungomile. Ngiyadlala kanjalo nje sengqobo wakho mala bayathokoza abantu lapha esigini. Kanti kwi-keyboard ngihlaba nayo uJJ mfoka ngimlanda phansi ehadini lapho la ngimdonsa khona. Wisiginci esikhulu ngihlaba nawo 60% mfoka Zuma ngimlanda phansi eMsinga lapho la ngimthatha khona. Winkosina ngihlaba nawo unyawo zimakheke zimakhekene nesembatha zona ubusuka nehlobo. Uthuthana mfoka Ndlovu. Ngicela yena inqulelo zimnyama ifunze kanini weli. Kuba kuthiwa zazimhlophe zaziyobonwa abelungu. Ishoka lempunzana emnyama bayihlaba ubuginci phansi eThekwini kugoduka uMaskandi Festival. Bayithola uMaskandi sibhoxile ihlabe phansi ngayinkondo bafana ivele ngelunda bathi bazoyisika amawa. Bafike yani impunzi yakwethu umthokozi umfoka Zuma wathi lutho ngeyakwethu ingane esaphila. Ngihlaba kanjena nje uMaskandi ningajubula kancane ngihleli phezulu eThekwini lapho la ngihleli khona. Ngihleli nothuthana umfoka Ndlovu unyawo zimakhenke zimakhenke nesembatha zona ubusika nehlobo. Kanti hayi ngihleli phansi kwesikhonja khonja senkampani. Lugazi entertainment. Yebo bafana bakithi ngibhala u-4 yimi ngiyabhongoza nje yimi ngimisa ilunda lapho bafana bami niyabhala ngilokhu angekhanda njenge-break. Isimningi umnyaka wamaskandi ngathi culani nehluleka. 2018 ngathi culani nehluleka. 2019 ngathi culani nehluleka. Isimningi umnyaka wamaskandi ngilele phansi sengisengavuka manje bafana bami ngokubuka sengimisa ilunda nje. Yakhonkotha konke uzima kona ngimisa imsila kuze ngakubo. Kodwa ziyokutshela zakho iyaqala ngoba zakho umkamazini. Ngisho ngabuza ogovozile boxoxela bayalazi. Uzothi uzacele eMpumalanga lapha azace khona ufaka amatshe phakathi elupheshulo umoya lento embi. Qoqa mfana kaNkosi Mandla mfana kaMbatha Mcimane mfana kaMbatha. Siphelele mfana kaDlamini ngisephusha lento le izoyiwela. Angisophinde ngasho lutho kuwe mfana wami vela usiyeke usayizi wami. Mangenjalo nje kusula umjuluko ngempama lento embi. Wobheka amakhuluma nami uthi ukhuluma nobani phela ngenyaka nyaka insizwa cishe ungangikhipha insonyaka. Ngithole ifoni call esuka phansi entinini kade kufona ubuhlungu bedidi umfoka Sibiya wathi kimi. Wokuyeka ukukhuluma mgqilazi mfana kithi ngoba vele vele ukhuluma kuyozala okunye ukhuluma thina siyokhuluma sekukhona ukukhuluma. Wayesethi umkhumbi umfana kaDladla phansi kwamaphumulo. Hayi mgqilazi mfana kithi oyeka lezinja izinja njenganamazinyo nje mfana kithi ziyakuluma ziyanqanqasha ziyakhotha zikubangula. Wayesethi umfaniseni umfana kaMgozi. Uyothinta wena mfana kithi siyovuka umbhejazana ngoba uyobe sethi inhlamvu yesolini. Ngimfungu walini umama ozala mina ngizala ugxamalaza qhashe iguqa bafana amaqedeni gwaza bakwabo. Ngisho ngoba nabasekhakho mama abanye bajika bajikela ngane ngabona sebevule icatha miyanyana nje. Wonqaba wemavule yakho leyo nto. Obala nasifuna inkunzi ezwayo ukuthi ngihambela thina nokemshinge. Anokenshini, Eya nokemshinge. yesenvelelo, Obabhemu besenvelelo ubala. khona inkunzi, Obala nasifuna inkunzi ezwayo ukuthi ngihambela thina nokemshinge. anokenshini, Eya nokemshinge. yesenvelelo, Obabhemu besenvelelo ubala. khona insizwa, Obala nasifuna inkunzi ezwayo ukuthi ngihambela thina nokemshinge. Obabhema nokemshinge. Umanshinga besenvelelo bala. Obalana sifuna inkunzi ezwayo ukuthi ngamela thina nokemshinge.